uNkulunkulu akakulonda uphile uphushe uphumelele upastor uNkulunkulu uyachaza amaphupho. Ukubane kufanele ukuthi-ke qikelela ukuthi-ke njenihamba isenza ngoba uyimemba noma-ke ngokuthokozelayo ukunikela kwi-channel. Angu-WhatsApp. Uma kwenzeka ufona kuyoba u-9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Amahle Khumalo, molweni cela ukubuza uba iphupha xa i-ex yakho igxotha enye intombazana. Amahle Khumbule uphupha i-ex yakhe ixosha intombi yayo. I-ex ixosha umuntu wayo. Ngabe singakusho. 1. Ngokujwayelekile uma ngenzeka uphupha i-ex yakho, kuwuphawu oluhle phela uma ixosha umuntu wayo, ngoba lokho kusho-ke wena nje usuke ukhonjisa ukuthi-ke lo muntu uzohlukana nomuntu wakhe maduze. Ngabe bahlukaniswa-ke isichitho esikhona asazi. Kungabe isichitho noma kube iy'ngxabano nje. 2. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha i-ex yakho kuwuphawu oluhle futhi uma ixosha umuntu wayo. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka lo muntu useshintsha umqondo futhi usefuna ukubuya manje usethathe isinqumo sokuthi alahle lo muntu anaye njengamanje, alahle lo muntu wakhe. Number 3. Kungenzeka futhi uma uphupha i-ex kube uphawu oluhle phela uma ixosha umuntu wayo. Lokhu ngasho ukuthi kungenzeka izofezeka intando yakho yokuthi bahlukane uma kungukuthi wena kade ubafungela uqalekisa lobo budlelwano babo, okanye uma ngukuthi-ke kade ubafaka isichitho lokhu bakugadla ngesichitho sokubahlukanisa, futhi-ke finally intando yakho izofezeka. Siyabonga. Bantu hayi sabonga.